talk to Alex. Oh, Indaba, talking my business isintu, nazo zonke indaba zabasha. Thank you so much for following this show. Siyathola nama comments asuqhamuka kuma topic esuke siwenza, and this is the show njoba siyisho nakuleya Thursday. Ama topic mangabe suke eqhamukile. Kube khona umlalelo uyasifonela athi ngibe ne situation enje. Ngase ngibhekana nayo. Ngafisa ukuthi ke nibheka esi topic elandelayo, and then we do that as well. And so namhlanje ke we have a Dr. Khehlelezi. Ungaqala ufone ku 08 asithi nje 031 537 3000. Into yenza ukuthi njalo ngidide ngoba nami sengifana nawe sengijwayele the 0861 number. So namhlanje ke usibamba ku 031 537 3000. Ungatwitter at Alex Mthiyane, Instagram handle as well, and then on Facebook is ne page elithi Indaba with Alex. Lama shows ke ungawathola ma podcast akhona ku Gagasi app, Gagasi FM. Sinane ma videos akhona ku YouTube like this show nale last week as well. Dr. Khehlelezi, sekubingelela, welcome to Gagasi. Dumani yatumezizweni sihlahla somdlebe nondela mzimba bejembeje mfaso nempandla inhliziyo zamadoda ibomvu nenabasethethe nabasenyimba nemkhonto kwazi igazi intaba ikhala amanzi dictionary indaba yitithu umndeni. Ngiyabingelela futhi Alex, ngibingelela abalaleli beGagasi FM, ngibingelela umakhosi nezangoma zonke ezilalele nibakhulu ngimncane camakho. All right, uyinyanga right? Ngenyanga ngomfundisi. Uyinyanga uphinde ube umfundisi as well. Yes, ngikusho lokho because this weekend uzobe egcotshwa ngalanga sebufundisini ke manje. So simazi ezinyaka. So we'll talk about that later on. Now, asingene kuleyo kuhlola, mawusukuhlolela umuntu. Ngiyazi ukuthi sengenasho la ukuthi mangabe kusuke kuhlolwa nina njengabelaphi bendabuko kunezinto okungamele ukuthi nizenze. For instance ukubiza amagama abantu yabo. Kodwa nakhona ukuhlola if mina ngiza kunina ngizothi ngicela ningihlolela. Kukhona izinto mhlambe ezingenza ukuthi izinto zami zisitheke zingakhanyi. Zikhona izinto enjalo mhlambe ukuthi mangabe ngisuka la ngiya kumuntu ofana nawe othandazayo omelaphi. Kufanele ngingakwenza ukuthi noma ngiqale ngenza ukuthi ukuze ngithi mase ngifike kuwena izinto zami ikhanya. Right. It's a good question. Into efanele yenzeke okokuqala kufanele mawusuka ekhaya ungathi uyabheka kudala masithwasa sasifundiswe ebuthwaseni ukuthi umuntu makasuka ekhaya wayisuka ashisa impepho yakamthiyane asho ukuthi njengamanje ngizovuka ngiyeka Khehlelezi ngicela abasekhaya kithi obani nobani bahambe nami ngiyeka Khehlelezi bafike bavula inkinga yami ingavali ngicela idala zakaKhehlelezi hlangane nezami mase ngifikile khona njengamanje sesiseThekwini noma ngithi siseThekwini la setown khona. The question will be Khehlelezi ngenza kanjani umuntu uhlale eflatini and come across inkinga emsebenzini ufuna ukuyohlola into eyenzeke kaKhehlelezi uthi bathi abakaKhehlelezi ungahamba nefashion yayo yonke but ungawushiya umthetho la edlozini. Umthetho edlozini uthi umuntu uqala ufike umhambise lapha ashisa impepho oqala abese ngena la izidalwa sezimazi then bese uyaqala uyahlola. Umbuzo uthe ngelinye ilanga komunye umuntu ebuza iclient lathi manje Gagasini ubahlolela kanjani ngoba phela bangeni kushisa impepho lana kanjani. Mina myself mangizosuka endlini ngiqale ngiyishise mina self ngicele ukuthi eGagasini bangicelile ukuthi ngize ngicela ukuthi bomkhulu nivume futhi ingilozi yami ikhulume mase ngilaphana ngikwazi ukuhlola. Oh, so Gagasi nje liyaziwa lapha emsamo kwakho kakhulu. Okay, uyalibiza uthi Gagasini noma uthi ngizoya ku radio station. Ngiya eGagasini kuGagasi FM cela isithunywa sihambe nami namakhehla ngembathi. All right, nakho ke sewuyizwile leyo ekutheni kufanele uqala uhambo yakhona. Of course we know ukuthi ngenxa yokuguquka kwezinto khona ezinye izinto eviolate ama rights abantu. Ngizokwenzela i-example nje. Uma umuntu eyindoda angakwenza lokho ahamba yocela ukuhlolelwa izinto zakhe zimhambele. But nina ke belaphi bendabuko bese nithi ungezi kithi mangabe umuntu wesifazane ukuma periods. Into leyo okuyindlela enipractice ngayo noma kudlalwa ngabantu. Right. Njengoba ngisho ngithi isigodlo nesigodlo sifana nomuzi. Umuzi nomuzi nomthetho wakhona. Kamthiyane kunomthetho nani kunemthetho. Right. Mina ezuKhehlelezi mina myself. Umuntu mayeseyinsukwini zakhe. Kuyenzeka usisi uqushiwe. Uma ke wathi uthinta umuntu uvela ngene esikhathini noma uke wathi uye emntwini osizayo uvela ngene esikhathini. Ikhona ke indlela esiye sicele ngaye emsamo bese besiyalela ukuthi no uma sesikhathini mdedela ngene but angayithinti imithi lelo langa uzofika lalele kuphela but angayithinti imithi ngoba akahlambulukile ukuthi angangena. Nomuntu futhi ngaloko asesontweni uyakwazi ukuthi asuke endlini ebe right athi mayiseyofika esontweni ethi yangena avela ngene ensukwini siyenza njani siyamkhipha yini esontweni asimkhiphi into esiyenzayo hloniphe esontweni ungami
hlala phansi and futhi ube ngale emuva kwabo mama uhlale emuva le uhlale phansi ukhombisa ukuthi mina sekunala esengingene khona ngisendaweni yami so ngeke ngikwazi kuma noma kuculwa uyenza lento okuthiwa imiming makuthiwa miming wenza ngathi uyacula kodwa uculi ngoba uhlonipha lesimo osukusukusona. Okay, yami imbuzo leyo ithina yakho 0315373000 eGagasini sikhuluma ngendaba zokuhlolwa namhlanje and ke uthe Khehlelezi ke before ezela uqale wamemeza esigodlweni ukuthi yabona ke njengamanje abantu bakithi ngiyahamba ngeGagasini ngicela ukuthi ngibakhanyisele abalaleli nokumele izinto zabo zingalungi zilunge, right? So we'll see that ke kwenzeka namhlanje. Then you have ke abantu ababili abazwanayo beya kumuntu beyohlola. Khona la bezohlukaniswa khona yini makukhona into obona ngazo ukuthi mhlambe izobaqhatha kube ukuthi angicela ebhudi kuphumele ngaphandle o sisi ake uphume sisale sisodwa iba kanjani leyo because ngiyazi ukuthi kunezinto ezikuthi matches labantu bethandana o beshadile kodwa futhi le ibhekene nalo ngqo kumele ingafike endlebeni zalo. Okay, ngiyamthanda umuntu ozoyenza kanjalo mina ngukhehlelezi because at the end of the day inyanga ayicabanisi, inyanga iyakha. Inyanga uma ifica umndeni uxabana inyanga kufanele ifike kulowo muzi ilethe ukuthula. Yes, so inyanga ngiyithandi lenyanga kahle kahle ukhona iphuzo kwalithinta wathi wena amagama anivumelekile kwabiza. Yes, asivumelekile especially ngiyazi nasemsakazweni lani sibamba impela ngoba umsakaza wena womuntu oyedwa owabantu. Exactly, so umuntu uzobona ngathi uthatha ama favors. Kahle kahle igama sisuke sesikunika ibonus. Angithi 1-on-1 esigodlweni siqashile suthu akekho umuntu ozwayo. So ibonus leyo kufanele ngikhombisa ama skills zami ukuthi ngubani kahle kahle mina. Yes. Size kuleyo ukuthi uyabaxabanisa. Awubaxabanisa abantu. Uma ubona ukuthi usisi uze nomkhwenyana wakhe usisi unamadoda awu4 lo muntu udlala ngaye. Ngicela usisi ukuthi sisi awumele ngaphandle. Kodwa into right ukuthi uqala ucelena awumele ngaphandle mayiphuma ngale ebese uyamtshela ubhuti ungamtsheli ukuthi lo ubuye abe nabantu abaningi. Uthi hey bhuti bengizoku-advise ngoba lo muntu umlobolile bekunganjani usebenzisa imithi ukuthi maybe wakho umuzwa wakho uqinisa umuzwa wakho. Okay. Uma efuna ukuthi hey why usho kanjalo uthi hayi omkhulu basho kanjalo ebese uthi nawe ngizocela ukuthi uphume kungena usisi mayingena usisi mtshele usisi sisi umtshele nje iqinisa usisi wena unamadoda awu4 ene lento ngithulile ngoba ngifuna ukwakha umuzwa wakho. Ungabobuya next time uyitshela ukuthi ngizothula ngoba kufana nokuthi udelela abantu bala ekhaya. Ngiyibonile leyo nto shintsha unyawo lwakho. Uma abantu abahamba la ekhaya ubona maybe kuze bebuye ka3 basekhona labantu ngizomtshela kumkhwenyana hayibo lona unje so kufanele uqala umadvise umdonsele esayidini usisi ungabaxabanisa abantu kufana nokuthi umndeni ize baze beumndeni bonke kanti kunalabo abanye abathakathayo ungabavumi ungabaqhatha abantu khipha abanye kusala abanye ke ubese usala nalabo advise ukuthi ngiyakubona njalo wena yeke lento yakho. Alright, yabona indlela zesimanje zokwenza ubunyanga, right? One-on-one consultation, confidentiality again between udokotela nepatient yakhe ye-apply nakhona ngala. If mhlawumbe ke waya komunye umelaphi buku wathola experience yento yakuhlaba umxhwele and yenzeka, I would like to hear you. And again izinto kungamele zenzeke. So uzoza ke nenkinga yakho and then Khehlelezi ke did say ukuthi uzokhuluma nawe 0315373000 0315373000. Enyangeni ke uyothola ukuthi kuzoya Mthiyane la yofuna umuthi wokuthakatha umabaso and noma baso futhi naye uhamba seminyanga yokuthakatha umthiyane kwenzekani lapha esimene sifana leso ngoba ngeke wakhumbula wonke ama clients. Unfortunately ke ekwelapheni yabona ukuthi unfortunately nje no eqinisweni ekwelapheni ngamehlo enyama angeke ngibakhumbula ama client wami wonke. But uma sesiya la emathanjeni noma masengithandaza ihlukane emoyeni lento umoya ongcwele masukhuluma ufika ukhulume phela umoya uthi uyambona lo muntu la lo uyamkhumbula uzibani wafika la ngesonto elidlule sekukhuluma umoya lapho ngokwenyama mina bengingamazi but umoya uyasho but mawuneqiniso wena ungathandi imali uneqiniso awu excuse kancane uthi ake ngiphume kancane ngicela ukuye toilet uye toilet bethatha iselfone ufonela Mthiyane Mthiyane nakho phela la sekufika isitha sakho ngenza njani manje ngoba phela now moya uyakhuluma niyalo and senifike endaweni eyodwa in this occasion kufanele wena ezumelaphi zama ukubahlanganisa labantu ngoba abezanga kuwena ngoba beza ngokwenyama idlozi labo yilona elithe bayolanyulwa wena. Wena ke njengamanje sekufanele ihomework yakho ukuthi balamule ukuthi kanjani wena inyanga ngithi wena okwazi ukuthaka izinto
thatha umuthi ubaphambanisele ekuthenini lo athi mayibuka lo noma ecabanga lo inhliziyo ivele ithambe athi hayi angithi ngeke ngithathe ifoni ngikhulume naye babuyisene umsebenzi yakho leyo. Did you know that? Ukuthi bane responsibility abelaphi bendabuko yokuthi uyakubona nje wena ufuna ukushaya isitha sakho kanti bangakwazi ukunhlanganisa as well. All right, asithathe umlelo yoqala ke soqala number 8 now Alfred Duma Lindo kuhle. Yebo mthatha njani? Sikhona mfethu seGagasini siyakumukela. Ake ngibingelele ubaba naye eceleni ubaba Khehlelezi. Amen baba. Ambu. Baba la nginenkinga engibhekene nawo baba la. Yabona uma kumele ngithathe izinto zesintu mhlambe mhlawumbe ngihlolo mhlawumbe kumele ngilungise mhlawumbe okile. Ayakuvuma impela baba ngicela nje ngokusho ngoba ngicela ngokusho kanento zami nje sambe nje phinde shayise manje ngicela ukuthi ungibheke ukuthi ikuphi la ngalungisa khona asimuvela ngiphuma khona baba ekhaya angifama izinto azilungi nje kanti mina kuphela umuntu oseduma umndeni obekisinto etafeni manje nakumina engibambe inzima kakhulu baba. Lalela ke baba uyabona njalo mawuthi uthatha umuthi ufuna ukusebenzisa umuthi awusebenza ngithi usho kanjalo awufuni akuvuma ukuthi usebenzise akuvumi nje baba ungabo foster ke izinto uyalazi leli sonto abathi sechibini St John's yebo baba awuhambe uye khona uyozama nje ukuthi uhlolelwe khona angithi lapha umuthi awusebenzi kusuke kuhlolwa nje ngokwesasontweni awuhambe uthi uyohlolelwa khona uma beneqiniso bayokutshela ukuthi kwenzakalani kodwa ngokukakhehlelezi njengamanje mawukhuluma nami uthi umoya ingcwele angikuthume khona echibini uma ngikuthuma echibini ukhona ukhehle ekhaya kini owayikade egqoka ijazi eliblue kodwa leli jazi mangithi ngiyalibuka ijazi angazi noma ilasepostoli noma ilasechibini lo muntu uyena okwembathile ongavuma ukuthi wena imithi uyisebenzise ube umuntu osebenzisana newasho kakhulu into yakho izawulunga kakhulu mawugcila esiwashweni noma emanzini kuyolunga uthe umoya ongcwele kimi kukhona into yaphanjaniswa kuwe ngo2004 ngikhuluma nawe uthi umoya ingcwele kwakuJune 19 ithi inkulumo yasezulwini yini le yaphanjaniswa mangithi ngiyabuza uthi umoya ingcwele kukhona into eyathathwa ewumuthi lesihlahla bathi isigqeki somkhovu sathathwa lesihlahla sayotshalwa enqweni samntangathi babenivala nini ukuthi into ethi muthi ingasebenzi that is why ngo2013 kukhona la kwakufanele uqashwe khona kodwa la wakufanele uqashwe khona ngihlushwa ukuthi kuno government uyathinteka kumasipala kwakufanele ube sengathi ugcina na usebenzela umasipala 2013 lento kwakufanele yenzeke ngomhla ka6 April kwakufanele uqashwe wena kodwa nako futhi izinto zakho zagcina zishabalele kunjalo baba cha baba kunjalo baba ngoba manje impela nje kunzima namanje ngiyadohoza emsebenzini abantu abafunda ukungibheka nje uyabona mina abantu nje kubathi ababuli umuntu nje abangididida ungawuforce umuthi baba kodwa uzothothi inamba ekugcineni. Okay, ngakakhulu baba thank you. All right, so akubona wonke umuntu odalela ukuthi inkinga zakhe ixazulule ngomuthi angawuthanda yena kanti akudalelwe njengoba ngisho ngithi bhuti Alex akufanele mase abelaphi bendabuko sibe nomona kukhona omunye umuntu oyothi mina umuthi awungisebenzeli ungabe frustrated wena mawuyinyanga noma uyisangoma uthi lo muntu uyasibandlulula cha usuke kwesinye isikhathi kudinga ukuthi thina siba direct ngithi hamba uye endaweni kanje umuthi awusetshenziswa noma wena umthandazele uma ngizomsiza mina ngukhehlelezi akufanele ngimcharge umoya kaNkulunkulu awukhokhisi uma ngizokusiza esontweni akufanele ngikhokhise kufanele kube mahala kusuka ethandweni lakho wena and then izinto mase zikulungele ubuye uzonjani uzobonga kodwa ke manje abantu abasakwenzi lokho ukuthi mase kumlungele umbone sepost ethi idlozi lakithi liyangithanda uyakhohle ukuthi ukhehlelezi wafika wanikela Khehlelezi sure 1920 welcome to Gagasi and nawe osilalela for the first time sekubongela lelo hlelo liba khona ngolwesithathu and ungalithola futhi ku Gagasi app ama podcast ekhona uye nje ku podcast uzobona and sina ne YouTube channel as well mungasuye nje ku YouTube channel yeGagasi uzolifica lolu hlelo ivideo yakhona sikhuluma nawe no Anonymous wase Jamestown Anonymous sawubona sanibonani njani siphilile wena hayi ngiyaphila nami ngiyakugena mina nginenkinga ecishe nje bengaphezulu kwamdlami ngomuntu okhulile ezihlotsheni sikamama angikaze kahle ngichazeleke istory kodwa ke
ekukhuleni lapha ehlotsheni umama besingasondelene naye kodwa nje ngazi sengikhulile ukuthi uyena umama ngakhula ngazi iminyaka eminingi kulokho saqhubeka ngaba nabo ubudlelwano kodwa ngithe mangiqala ukuthola umsebenzi wathi yena angihlale naye qaqala ngahlala naye kwangijabulisa futhi ngaphela ngangithemba ukuthi mhlambe sizokwakha ubudlelwano right kodwa kunalokho nje kwavele kwakubi kakhulu kube kuba nenkulumo ezenza esagcina sezingenza ngizithandabuza ubukhona bami nje njengomuntu ngagcina ngqono ukuthi hayi ungcono uphume mhlawumbe kuzoba ngcono kwangaba ngcono kwaphethe kugcineni nje kangangokuthi almost 15 years akuhlanganwa hlanhla leyo ngoba kahle kahle ubengazwani nomama wakhe kanye nama-sibling wakhe ngathola umalume so sengixhumene nomalume okuyena ozalana nomama. Okay, so uma wakho okuzalayo lo biological mother. Yep. Okay. So siswami. Sisi. Yep. Ngicela ungayiqedeleli ngicela ukuya nayo phambili man. Yazi siswami indaba yakho iyadabukisa futhi kunegama eliwane engathi mangikutshela lona maybe ifoni ngaquleka uyisele ewele. Inkinga manje silalele wonke umuntu ungathola kusasa sekunale igama sengifunda igama lesho kuthiwa ukutrenda ungathola sengitrenda kusasa yazi sisi hey inkosi yami yazi umama wakho kunehlaza alenza ene idlozi liyamshaya umama wakho mayekuthola wakulahla wena wakushiya kwenye indawo kwangathi ukhuzwa umuntu ongathi uanti noma oyisihlobo wakuthatha lo muntu wathi thina onganani ngcono simgcine siyomkhulisa uyangizwa ukuthi ngithini uthi umonyele umama wakho ujikelwe idlozi kwangathi into vele yamenza wangathi ugcina engazwani nabo ingoba yasuke ekuzalelweni kwakho ikhona into efike yenzeka 2002 kwangathi wakufanele umama agule noma kube nezinto ezenzakalayo yathi inkulumo yasezulwini vele kwakufanele lo mama agcine seshawe istroke ngoba ikhona iphutho okufanele alenze athatha imbuzi emhlopha emsamo kube sengathi uyoxolisa exolisela impilo yakho uma nithi nina nizohlala vele nanihlala ngokwenyama kwakufanele nibuyisane kuqala axolise esidalweni ngoba lo muntu awusuthi wena uhlala naye wayesekulahlile ikhona into engalungile ngoba lento izawu affecta nomshado noma iaffect relationship yakho kube sengathi namanje awuhlalisa awumthola umuntu right noma mawumthola uyahlukumezeka lapho ngoba kunelento elengayo eyisikweleti thani Khehlelezi nginamanga ngiyavuma kunjalo impela ngoba senginabantwana basasebancane nje nje nginokungaqondi ukuthi uyaya phambili noma kuyi ngoba akahlahle sengayitshela ukuthi impilo kumele iqhubeke phambili yazi yize kunezinto engayiqondi ukuthi ke sisebenza ngesikhathi emsakazweni ngizobe ngisegoli kusasa ulesine eSoweto ePinville maybe mawungafika kukhona indaba okufanele sihambe sesifike kuyona sisi kukhona into okufanele sihlukaniselane ngikutshela ukuthi umama wakho mayizokuthola isisu naso sahlala ngenye indlela kodwa ke sizoyixoxa sesiwu2 alright 1 on 1 okay so kushuthi uzothatha inamba egcineni sisi nangethi kusasa uzobesebenzela ngasegoli so I hope uzothola ukusizakala ngiyabonga alright siyabonga nathi ulalele igagasi and indaba it's 1926 siku-03153733000 sino Dr. Khehlelezi here ekhuluma ngendaba yokwelapha ngokwesintu kanye nokomthandazo sithatha ke now anonymous waseMarisburg sabona anonymous si right kunjani yaphila ukukhulu ukhuluma wami la Dr. Khehlelezi njani amen baba yaphila ngisho ngibila ngine-business enginalo engisanda kulivula ngonyaka odlule but benginenkinga ke yokuhlushwa abasebenzi nje isikhathi esiningi so ngithi ngibuza ukuthi nezitha futhi nazo ngithi ziyaphayilapha nje nginezitha ngokungaqondi ukuthi kwenzakalani so ngithi ngibuza ukuthi kulo nyaka ngabe izinto zizohamba kahle lalela ke baba
from the first time ibusiness mawulisungula kwakufanele uyolibika ekhaya komalume wakho ngoba lelo business akulone lakho ibusiness lasekhaya komalume wakho walinikwa yibona abantu bakomalume wakho ikhona lento eyisilwane noma ngithi mina imbuzi okwakufanele uyithathe uye wana emsamo ngoba yazi mawuthwena abasebenzi bayakuvukela vele kufanele kuvuke kuze kuvuke ngisho nasendlini isiphithiphithi endlini noma kumakoti kube sengathi kuvuka isiphithiphithi yathi inkulumo yasezweni usazoba nenkinga makufanele lobola umfazi ulobole kube sengathi uyahamba uphinda ulobola phinda ahambe yathi inkulumo yasezweni ikhona into kodwa isithukuthelo edlozini kube sengathi namanje leli business selithanda ukubangwa kube sengathi namanje kwakufanele ulubike straight ngibona ama documents kune document okwakufanele kube sengathi uyayithola uyayisayina kodwa uyisayina kamasipala kube sengathi namanje khona umsebenzi owutholayo yazi izinto ziyakluza wena seyifikile ezandleni zakho kube sengathi namanje ziyajika yathi inkulumo yasezweni kwakukhona imali obekufanele ihlale kuwena ngomhla ka9 September last year kunento kade kufanele ihlale kuwena ezandleni zakho yathi inkulumo yasezweni yahamba lento yajika yathi inkulumo yasezweni kufanele na this year kube sengathi kunomsebenzi ophuthumayo noma ngeinkukhu uyowenza iladi ukhuluma nje ngebusiness lakho noma uzama ukubonga ukuthi omkhulu bakho ngoba usazovukela inkinga kube sengathi ibusiness lakho ligcina licwila ezikweletini izohle dokotela yeah zokahlayi ngiyabonga dokotela Okay, yakudangalisa lento noma ikunike hope. Nginikeza hope ngoba khona la ngahlola khona vele kwathiwa ake ngenze iladi so ngiyayiconfirma ke manje ukuthi yona so ngizoke ngizama ukuyenza ngokuphuthuma. Alright. and uthola umuntu okwazi ukulenza baba unganenzelana noma uba Yebo baba ikinki. Alright, sure. 1928 musanda kusijoyina ulalela indaba lesibiza ngendaba yesintu and iseGagasini. This is Indaba Gagasini, right? Whatever doubt you have or whatever is on your mind, I'm not going to judge you. I'm inviting you to check the shows leswenzayo on YouTube because it allows you to see ukuthi kwenzekani when kungena umlaleli and ubuke futhi nanokuthi during lama khefu esiwathathayo kwenzekani because I'm sitting here uhleli ngale mina ngifana nawe kahle hle yonke into ayishoyo ngilalela ije ngoba injalo akhonto nanebhalwe phansi so please if you may go to our YouTube uzobuka nje the previous shows esiwenzayo including this one ungaya khona even after this show check nje Gagasi FM YouTube noma Indaba with Alex on YouTube then you will see abalaleli nenkinga zabo. Sure. Gagasini sithatha nawo uncamisile miyaza eBluff. Yebo. Hello sis unjani? Ngiyaphila njani? Siphilile nathi. Yebo, mina nginenkinga nje futhi uma nginganaba nje kakhulu ngayo kusection ilanga kodwa bengicela ubaba Khehlelezi ukuthi akangibhekele. Oh okay. Oh okay. Yeah sure. None bengizobuza ukuthi ene inkinga eyini but I think it tested right ke le ukuthi angayisho inkinga kube wena oyibonayo. Okay, banjalo ke sisi. okay siswami inkinga mina mawufona lana engiyibambayo kuqala unenkinga wena ekhaya kukhona inkinga ekhona umndeni 1 awuzwani wona uwodwa bekufanele abantu ekhaya badlule ngendlela engaqondakala number 2 ithi inkulumo yasezilwini awukho happy noma kwi relationship yakho ayikho stable kahle kube sengathi bekufanele ufunde sisuqede makufanele uthola umsebenzi oright ungawutholi ithi inkulumo yasezilwini mawufona ngizwa mina usizi kube sengathi ungahlala njalo ukhala abantu mabelala ebusuku kube sengathi kunosizi olukhona enhlizweni yakho uMongcwele izinto zakho ayikaze ilunge njalo mazithi ziyalunga ikhona inkinga efika ivele kube sengathi namanje ungayikhetha uzube wedwa uMongcwele usazohamba ufikele na umcabango ukuthi okunganani ngcono ngidlule emhlabeni ngoba ufana nentandane samntangathi umuntu wadlulela abazali yathi inkulumo yasezilwini ikhona lento okufanele siyikhulekise kuwena kube sengathi siyayigudluza. Yebo kunjalo. Okay sisimanga ukuthi yebo kunjalo usho ukuthini? Angikuphiki akusho ubaba Khehlelezi ngoba ngumuntu ohlezi enemcabango nanokuthi vele umndeni awuzwani uwodwa okunye ke ngithole nomendo umende engutholile kusho ukuthi nakuona nje ayi kunzima kodwa inkinga ingeve ikumkhwenyana isemzini la ngiganele khona. Yeah. Okay. All right. So but ke sewuculisekile ke? Yebo. All right. No siyabonga. Wasathe nangomnye umlaleli siku Jabulani Zuma eHawick. Hello Jabulani. Yebo sawona butalo kusini nobaba sonapila. Siyavuma bhuti. Hayi isaphila. Butalo nginenkinga lana ngicela ukuthi ubaba nje akathi ukungibonela kancane ngoba yakulanga sazamile khona ngihambile abathandazi ngihamba nenyanga kodwa into zamahlangana sebenzini nje ayihlangani lutho nje into zami nje akuvumi lutho.
inkinga yakho uthi mawuhamba enyangeni noma kumthandazo ufika ubuka umthandazo uthi uzongisiza yena umjaje lithi isilungu sithi don't judge a book by its what its cover. So njengamanje baba uthi umoya engcwele kimi ngikhulekise ebese ngathi ngikutshela into eyodwa futhi ngelinye lango yozama ukufona la eGagasini. Yazi mawufona uthi umoya engcwele ngabe ngiyakhalalisela ikhona into ozoyiwina angazi noma uzobugembulile noma uzowina uthi umoya engcwele kuzobe kumhla ka7 August ikhona ngizujabula kakhulu kube sengathi ungajabula kakhulu ngoba namanje kukhona into kodwa ohamba nayo uthema uzalwa wena baba wazalwa nengubo noma wazalwa umbethe ngathi inkosi yami uthini kimi wathi umoya engcwele ikhona lento ofanele uyilungise kodwa mawuyilungisa vele kufanele uyilungise emntwini omakhosi noma uyisangoma akulungisele kube sengathi kunokhamba olumhlophe ozoludla ngathi mina ulwani lolukhamba wathi umoya engcwele kunenhlanhla ekhona ufanele siyembule kuwe kodwa akekho umuntu wakwayiqondisa kahle njalo mawufika kumuntu uthi usebenzisa umuthi izinto ezibheda kakhulu qala uyombula lengubo uyimbule lo muntu ongumakhosi nangokhamba olumhlophe. Yebo baba yazi nje uma khona kade bangumama njekuyena nje nawangitshela njalo wathi ngazalwa ngibethe kumele ngihlabe ibuzi ngilungise yona leyo into ekhaya ekhabo wathina ngibe lokho into zami zonke ke uzobe eqonda nomsebenzi bese nguthola. Amen. Awubaba ngibonga kakhulu. All right. So manje mocabanga uzowinani uzogembula noma uzobamba ilotho? Ngiyazama but Alex ngiyibambe nje hambe ku2 3 kwesikhathi. Akugembula. Okay. Sure. I know but njobe sho uyofuna usitshela ukuthi kwenzakaleni. Hayi ngibonga kakhulu but Alex nje ujabe nawe yilo. All right, sure Jabulani. Okay, kunezinto esizwa abantu bezisho la eKhehlelezi. Yabo masokungena abalaleli befona umuntu uba nenkinga yakhe ayireportayo. And then bese ke niyam advise ukuthi ke wena ngibona ukuthi nokuthi. Khona icala yini kubantu mhlamba abadala uma ungasakwenzanga lokho osutsheliwe ukuthi kwenze? Uma usutsheliwe ukuthi kwenze kufanele ukwenze ungabuyeli futhi uyohlola ngoba bayobona ngathi uyabadelela noma ubathatha kancane so kufanele ukwenze and abantu they need to be very very careful. Ngiyazi ukuthi abanye bayaye ba complain bathi Khehlelezi uyahlola ukuhlola eGagasini but why ikhamba ungalikhiphi ikhambi phela siyalikhipha mawulifuna omunye umuntu uba excited noma thuke uthi hayibo umuntu usengitshela nje akhohle ukubuza ukuthi ikhambi liyini and kubalekile ukuthi umuntu mawusumtshelile ngihlala ngisho ngisho esontweni lokho uthi ba prophet mase nikishila umuntu senimbonile inkingi khiphani ini ikhambi and emaku ukuthi inkingi ibonakala esontweni akalashwe esontweni umuntu ungabe sombizele esejari private hospital akalashele la esontweni ngoba mawumbizele private hospital shothi yomkhokhisa phela akalashwe khona la esontweni. Okay, all right. Ulalele indaba sinokhehlelezi la udokotela namhlanje sithatha nje wonke ama questions ongaba nawo yiba anonymous mawuthanda in fact abaningi bakwenza lokho and ubuze ufuna ukubuza wena ke uzobe sekhuluma nathi esitshela ukuthi yini ekwenzakala empilweni yakho 0315373000. Sure yele indaba yesintu ngiya encourage questions amaningi ukuthi Gagasi silibamba kuphi masingeke KZN no hamba uye kwi app Android ungayithola na ku App Store. Gagasi FM sine yoni app yethu entsha leyo inana ma shows asedlule ama podcast akhona ungawathola khona and uyakwazi ukusebenzisa yona futhi ukuthumela ama voice notes azongena eredweni. Sure isikhathi ngo1937 we have Dr. Khehlelezi namhlanje and isintu ngapha okulapha ngobunyanga nangokomthandazo akushayisani. In fact lolu hlela unothisa most of our guests esiba now they usually reiterate indaba yokuthi even umuthi mawuthole enyangeni mawuNkulunkulu engafisi ukuthi usebenze lo muthi ngeke uzuze usebenze so akuphambani akushayisani akuxabani. Sikubo Mfeka eMtuba shoshobo. Sokunjani? Shabuthi kunjani? Ngiyabonga kakhulu. Yes. Ngiyakubingelela ukwenza ukukhulu besengibile nakuNdumane. Nomthiyane ehlolela. Amen ba. Khehlelezi into zami ngathini ngumuntu ongafuna ngalendlela ngiyatahoza right. So now kodwa ama-center ngiyabona ukuthi ashona ngabe so now ngicela ukuthi ubakhehlelezi angithi halamoza ukuthi ngabe cishe ngabe kuphi engakuthatha kulungise. Ukhona umuntu baba owahlukana naye ngo2015 ngomhla ka4 March nahlukana lo muntu nanihlukana impela wathi ngiyakhohlwa yena kade wayengihlupa 2015 4 March wathi ngiyaphuma kuyena wathi umoya engcwele yazi lo muntu akakutholanga ukuphumula from lelo langa noma
uthi wena ngiyahlukana naye imali yakhe ngimzwa mina imoshe inyangeni elokwe ehamba inyanga ethi impela lo muntu ngeke ngize ngiphumule ngamthola ngokunganani ngangcono lo muntu athu naye amluze nami ngimluze ikhona inyanga akuhambela yona wazi wawufika endaweni yasehluhluwe uthi uMongcwele makafika ehluhluwe kwangathi kodwa qobo uyafika enyangeni thizene kufanele ngabe ngiyibiza mina njengamanje wathi uMongcwele mayifika ikhona into ayicela lapho uthi no man okunganani ngicela noma abafana abancane bamphuce yonke into ethe amandla ezomphakamisa noma imali ngoba wena baba bekufanele ukuthi kodwa qobo ngenyanga edluli kodwa qobo esiphuma kuyona ngomhla ka17 bekufanele udukelwe imali uyibekile endlini noma iku-wallet kube sengathi iyaduka ngathi mina imali ngathi uMongcwele kunawo 100 rand abawu2 noma ngithi 100 rand odwa no 50 rand okade kufanele kube sengathi iyalahleka le mali wathi inkulumo yasezulwini ikhona into entshontsha imali kuwena ethwebuleka wathi uMongcwele masizoyilapha lento ake sithola amasi masithola amasi kube sengathi namanje uyehlathini ufike lamasi kube sengathi uyayiphakela lento kube sengathi uyasuka ngathi uyabaleka ujomba umlilo wathi uMongcwele kukhona umuntu wesifazana ongezwe kuthiwa ulele phansi uyagula ngoba uyena olibele ganga ekufaka isichitho kube sengathi ukuthumela into ngoba ngisho nasebusuku mawulele uphuphulele nomuntu wesifazane kwesinye isikhathi uzuyibuza ukuthi andini lena engaka engihlala ngiyizwa athi inkulumo yasezulwini into yamasibombe lena yabekwa kwena ngo2015 yeah kodwa sizibathi Khehlelezi uma ngizama ukulungisa lesi simo leso ngiyenza kanjani la kufanele baba uyehlathini uthola umuntu uma niye ehlathini kunemithi okufanele ayithole sengabalekela ukuthi ngikhipha amakhambi ke ngize ngingene special kuleyo nto ngoba umunye umuntu vela yenze leyo nto kanti akazi ukuthi iqondane nawe kufanele lento maniyenza baba kube namasi ebese mawuqeda kugeza ngalomuthi ujombe umlilo ububuyele ekhaya njengomuntu obaleka oyishiyayo lento ake ngithi ngelinye ilanga mawuthola isikhathi awudrive uzofika eThekwini umuntu osuke ngene eGagasi ngimkhokhisi ngoba ngisuke ngifuna ukuthi ngimsize athule ufakazi mayibuya linye ilanga ake ngisenze kanjani manje danki baba ukulukile mfethu sebonga kakhulu right suka eMtuba siya eMgababa nelisiwe sibiya sabona Yebo sawubona. yebo sesosegagazini siyabonga ukuthi usufonile unjani Ngiyaphila. hayi siyaphila nathi Yebo ngicela ubingele Dr. Khehlelezi. amen siswami Yebo mkhulu bengisipela bandla ungisize izinto zami kuthulekile nje engiye ngiqaphele kwenzeka ukuthi ngihlale ngiphuma ngozimi emakhaya yeah ngingazi ukuthi kubonakele phi nje kumama nje angithole ngisho umsebenzi abantwana abahleli nje yabona sisi if bekuthiwa niyazana nalobhuti bengizothi mina maybe wakwathandana naye angangizwa kabi umuntu wakho uyangizwa ukuthi ngithini yebo uthi umoya ngcwele ikhona inkunzi malanga noma ukhona ijongosi eliloko libhizi likulandele emuva ngomuthi uyangizwa ukuthi ngithini uma uphuma umongozile isikhafulo leso bayakushaya sisi ngesikhafulo abakudlalisi kanti lento ayihambi yodwa wena umuntu onemoya yabantu abadala kukhona igobongo kwakufanele ulidle kanti leli gobongo mawulidla alidlekanga kahle zaphambana izinto zakho zaqala lapho zavaleka uyangizwa ukuthi ngithini ukhona into ofanele uyimiswele kahle ngoba uma uloku ukhuluma nami kuvuka umoya obungoma samntangathi ngathi thokoza makhosi ngithi mina kanti uke wathwasa noma uke wabamba into eyigobongo yini ikhona lento ephakama kube sengathi namanje ikhanda lami lingangishaya ngithi mina awuzwa ngani sisi kunaleli khanda ehlala likuhlupha lizokuvala amehlo kube sengathi ungakhala ufaka izibuko emehlweni ugcina ube ngathi uba nenkinga yamehlo futhi game number 2 Yebo kunjalo omkhulu ngoba sengifakwa izona ibuka angikwazi ukubona kahle ngoba ngisho ngithi sisi uma lokukhuluma nami kunalento efuna ngathi vala amehlo ami wathi uMongcwele ngifuna izibuko zamehlo kuwe kube sengathi ngaze ngithi unanenkinga yamehlo yazi wena sisi bekufanele kube sekegule ilasbone yakho uyangizwa ukuthi ngithini igule lale phansi uthi mawuya kumuntu afika ibambe isimo sento ngathi imoya yabantu abadala umbathwe yimoya yabantu abadala okufanele ukuthi mayilungisa into yakho ukutholakala impepho yamawele igayo lempepho umuthi osebenza uqala uyivuvuzele lento ngoba ihambisana nemoya phelele etime asekho all right yabona ke usumisela umlaleli ngenhliziyo na all right usekho nasis okay usehambile but bese phendulekile okay sure 1943 ulalele indaba eGagasini right wena ufuna ukuphawula uthini akubona kodwa ama questions eswathathayo nama comments as well sino Khehlelezi here ukubheka izinto ukuthi sihamba kanjani all right eGagasini now sesithatha ke anonymous efolweni sabona anonymous Yebo sabona but Alex kunjani ngiyaphila ngibongelele ngodokotela amen yebo dokotela mina nginenkinga la ngingahamba ngayohlola kwathiwa funakala ngithwase kodwa manje ngaye ngalenza igobongo before and uma wami umsangoma uyalapha abantu
usisi wami wathwasa kodwa akathonisa ngoma esisebenzayo nobhuti wami wathwasa kodwa akathonisa isangoma. But inkinga yami kwaba ukuthi futhi nami sengingathwasa sonke ekhaya kodwa manje into zami zonke ayibeki ngiyafeyila esikoleni ngiyaretrench emsebenzini ngisho baba inganyama kayithola umsebenzi useneminyaka ehlele ekhaya angisazi ukuthi kahle kona kuphi. Lalela sisi mina ngizokutshela umuntu okufanele akulungisele izinto zakho noma okwakufanele akulungisele. Wena uthema udla igobongo kunephupho walizibe lafika kuwe. Kukhona iphupho elafika kwangathi uma wakho ukumbathisa ibhayi lezangoma. Uyangizwa ukuthi ngithini? Umama straight okuzalayo. Kukhona lapho kwafika khona ekumbathisa. Uthi umoya ongcwele umama wakho bekungafanele abantwana bakhe baphume bayothwasa ngaphandle. Bekufanele azenzele yena. Ikhona lento okufanele ayilungise. Ayilungise lento kube sengathi namanje sifuna ngisho ubaba okuzalayo ngithi mina ikhona isikwelete esivuka bese siyama. Wathi umoya ongcwele ngabe ngifuna ubaba wakho ngiphinde ngifuna umama wakho ngibahlalise phansi. Kube sengathi ikhona indaba esidlula kuyona kube sengathi inhlambuluko ngoba ni abantwana abangathi bayakweleteka nina. Wathi umoya ongcwele kufanele bakuretrenche ngoba vele mawufika ebantwini wena ungafika kuxatshana igama lakho ligcina lisele phezulu kube sengathi wena okuthiwa wena unenkinga lapho. Wathi umoya ongcwele yazi kukhona umuntu okwakufanele uthandane naye wena sisi njengamanje mangikhuluma naye kube sengathi uyabuya ukutshela uthi yazi wena uthi wena ugirlfriend wami omunye uyamthakatha. Wathi umoya ongcwele kanjani kodwa kanjani ngithakatha abantu. Wathi umoya ongcwele ikhona igazi ohamba nalo elingekho right man kubantu njengamanje singathi masikhuluma kube sengathi nasemsebenzini wetheswa amacala ongawazi ugcine kodwa kube sengathi namanje unecala ongalazi ukuthi kodwa livelaphi umiswe futhi. Yebo ngiyabonga baba vele ubhalo mabantu bakanazi inkinga kuyimanje sisedinga lama kakhulu kodwa babe bashade nomama manje inkinga kufanele kukhona inhlambuluko okufanele ibanjwe kulabo bantu baxolelane. Okay baba. Yeah. Okay. Siyabonga. Alright, indaba eGagasini. Iba njalo ngolesithathu Indaba Yesintu. Amashows amanye ungawazi nokuwathola ke ku YouTube na kwi app yethu ethi Gagasi FM la uthola khona ke ama podcast. Right, we have Khehlelezi here. Last week sasikhuluma ngamaphupho, ngalelela ngasasikhuluma nje ngendaba yezinto kumele siyigweme. Namhlanje nyaka sibhekene nje nendaba yokuhlola ukuthi yiphi indlela yokuthi kulapheke inkinga zakho. Inamba yethu 0315373000 yona number ke leyo esisebenzisayo namhlanje. Lawa kama views nakho konke okunye akhona kweGagasi. We have a guest uDr. Khehlelezi specializing on these matters dealing with inkinga zabalaleli. Ungasifonela 0315373000 ungakwadla igama mawuthanda kwindaba yesintu ithini inkinga yakho. Asiqale ke thathe nangu Anonymous now. Anonymous simthathayo sePine Town. Hello Anonymous. Sanibona Papa Mthiyane njani? Siphilile kuwena kunjani? Siyaphila nathi ngiyelele nakudokotela ubabukhehlelezi. Amen sis. Yebo ngiyabonga nina ithuba ninginike lona. Inkinga yami mina ukuthi nje bengifuna ukucaceleka ukuthi mhlambe ngithola indlela yokuya phambili. Nginento yokuthi izinto ihambe ilunge and then izijike esithubeni nje kube mnyama okwangempela. Okay. So uyofisa ukuthi akutshele ukuthi inkinga yakho isuka kuphi ningaxazululeka kanjani? Yeah, maybe like a way forward as well too. Yes, okay. Ngizoke ngizwe ke ilande move ekutshela nama dates. Lalela ke sisi. Ekhaya kini nikhule nizenza izinto zesintu. Yebo. Lalela ke uthi umoya ongcwele kimi njengoba ngibuza ngithi nikhule nizenza izinto zesintu mina ngabe ngithi cha. Ekhaya kini ikhona into abangayenzanga ekhaleleke emuva. Njengabantwana enithi nina manithi nisekhona umntwana ongathi uzalwe ebukhosini noma umuntu kukhona umuntu wayenesikhundla thizeni kine eyinduna kumakhehla kini. Uma njengamanje ngisakhuluma nawe umntwana ongathi wena uzalwa umakhosi noma uzalwe umbethe izinto kodwa ezibunhlanhla. Wathi umoya ongcwele ngabe thina sithi wena onhlanhla noma kwakufanele bakunike lelo gama ngathi mina yini indaba. Wathi umoya ongcwele ikhona into emingithi mangikhuluma nawe manje kube sengathi iphakame njengenhlanhla bekufanele ukuthi ngabe ufaka iringe enhle kakhulu kodwa bayafika bayaphunyuka mhlawumbe ngathi namanje kodwa qobo kukhona umuntu onemali okufanele afike kube sengathi uthi mina ngicela uthando noma aguqe phansi ngedola athi ngicela ukuthi ungilobole ukukulobola yathi inkulumo yasezintweni ikhona into sise umuthi owangena ekhaya wrong ngathi mina wangena nini. Wathi umoya ongcwele kukhona umuntu ohamba ufuna usizo 2006
kusho njalo Alex wathi mangisho date right lalela ke manje 2006 17 July ikhona into eyalandwa ekhaya umuntu womndeni ethi uyayisiza naye kanti usephambanisa izinto akayibikanga lento edlozini nina nabantwana kwakufanele kube sengathi umuthani usebenzisi vele nazalwa kahle ngoba idlozi lakini lalimhlophe kwangathi kwakufanele nenze imisebenzi nje kuphela that is why ngithi namanje mangikhuluma nawe ake sisuzame ukuthi uthole nje amaswidi inkukhu eziwu2 ezimhlophe o drink ebese ngathi uyemsamo uthi nje ngenza itiye bese ngathi niyaphakama abantu basekhaya ngiyakutshela sisukhona umuntu ozawufika kuwena kube sengathi namanje ukuphi imali ngisho umuntu wesilisi uyangizwa ukuthi ngithini wathi umoya ngcwele ngibona mina ucwebezele esimeni sasemnweni wakho kungathi kune ring ekufanele ukuthi ngabe isihleli namanje noma izohlala soon maduze. Wow. Ngiyabonga kakhulu Dr. Siyabonga. Okay, so manje ufuna ihlale nini le ring? Gone, she's gone. Yeah, you see what you've done to the lady. Now akasazwa machine. Okay, sure. Siyabonga. Indaba eGagasini. Mawufisa ukusilalela ongaphandle kwase KZN sekulula manje. Ungakwazi ukusilalela nje kwi-app Gagasi FM. Right. Siku Anonymous show. Sabona Anonymous? Sanibona njani? Siphilile kunjani kwena? Akukho kuhle kahle. Besicela nokubingelela noDr. Khehlelezi studio. Amen. Umama nobaba sebashona usibadlule emhlabeni ngisele ngedwa ngihlala ekhaya into zami ziyabheda akukho okulungayo ama relationships imali yabona nje kulenyanga ngiholile kodwa akho ngishisenti njengamanje kuphela usuku nje nginayo ngisho imali ubuyimanje ngisho ngazi ukuthi makuphela inyanga kuzenzalani impilo yami indlela kunyama ngayo so bengifisa ukuthi uDokotela mayengakwazi ukuthi becela angihlolele ukuthi mhlawumbe kwenzakala sisi uma ngikhuluma nawe uthi umoya ngcwele mawuzohamba ebantwini ngelinye ilanga bayofika bakutshela iqiniso mabe ngakufihleli ukhona umntwana owachitheka kuwe game number 2 mangithi ngiyakhuleka owachitheka lo mntwana makachitheka ukuthi umoya ngcwele Khehlelezi khuluma nalo sisi kube sengathi likhona igama liqamba komunye umntwana ebese ngathi lo mntwana uyamcelela ukuthi kodwa kube sengathi uza ngesidalo esihle kuyena ithi inkulumo yasezilweni sisi asimiyeke futhi umntwana kube sengathi sibuyele ekhaya ebantwini abadala ukhona umuntu owadlula ngengozi noma wadlula ngesimo sento esikhali lo muntu makabuya kabuyi kahle kube sengathi ubuya ahlale kuwe kabi kube sengathi uzoniphuca ngoba kunethuna lasetshenzwa esimeni sasekhali thema lisetshenzwa lelithuna kwangathi kufakwa imali eminyama vele nina manisebenza izinto zenza iminyama awuzwa ngani sisi mawulele ebusuku awulali kahle kukhona impo ibamba ebusuku mabelela abantu kube sengathi ungavuka ufulala ulayithili light ngoba ikhona lento ebuya kube sengathi iyageja kuwena kube sengathi namanje izinto zakho ayilungi kahle ungasho iqiniso okwengani ngakulungisa ukhona owayangisiza senza ngayigeza ngasenza nelati sayiqamba ngiyakutshela sisi uma nenza leyo nto ikhonto yashoda lapho manenza indwangu emhlophe yayingekho uyangizwa ukuthi ngithini kunale ndwangu emhlophe okwakufanele ibe khona kuqala eyayifuneka njengento engathi ingubo yakhe noma ingubo yasebukhosini ngoba sisi kukhona into embathile indwangu emhlophe yayikhona yini lapho mina ngithi yayingekho sisi yayingekho nakho ke ikhona into eshoda kuthiwa mina ngiyabona ukuthi lento mawuthi wena wayenza ayingekho lengubo azihambanga kahle into zakho lengane isalandela something ngathi namanje singayenzela kahle into zayo kanti futhi yeke ingane ukhona futhi umuntu omdala man owathi makadlule emhlabeni kwaba nomsindo ngelanga lomngcwabo uthi umoya ngcwele silandele kakhulu bese ngathi kwani ubuthakathi lelo langa ubaba kwakufaka itende sisi kwakunetende lalimhlophe linokublue uyangizwa ukuthi ngithini kunetende lalifakiwe lelo langa elalimhlophe nokublue kukhona umuntu owaduba wathi mina ngcwabani kodwa nizoke nibone ukuthi noyifana nobani kunenkulumo zentshwabulo ezazikhona ubaba ngoba naye lo ngishilo washona ngisikhali baba wadutshulwa nanso-ke sisi ngishilo ngathi lo muntu wadlula kabi ngesikhali noma ngengozi ngoba kwaba nomsindo lelo langa kodwa sisi-ke kunolako olukhona olukhulu uyazi ulandelwa into eyisikhali kwayiwena ikhona into yazi ngibona ubanjwa inkunzi hey ngikuthi mangihlola sisi sengijwayele ukubiza amagama ukhona umuntu esengicishe ngambiza kodwa hayi uyongibona sisi uyothatha inamba zami zoyishiya zibeningi impela lungisa ipeni nephepha ngiyafisa ngampela usizakala kakhulu thank you sisi okay yebo all right siyabonga kakhulu sisi all right musanda kusijoyina namhlanje itopic yethu nje besithi balaleli ake behlolelwe right mawufuna ukubuza ngokwesikholwa ngokwamanzi or ngokunyanga we have a Khehlelezi here ukuphethe kokubili bishop ngala inyanga ngapha konke kwenzeke eGagasini Archbishop
Sure, ngolwesithathu namhlanje you have R&B and soul music 2 hours with over 4 Colin Zondo from 8 to 10. But for now, asikayiqedi indaba yethu nodokotela Khehlelezi. Anonymous eThekwini sabona? Sanibona. Yes, mantombazane ayafona namhlanje. Ngiyabona impela ukuthi umuntu uthi angingasali nami. Yakulungile sisi Anonymous ma ungasizakala kanjani? Bengisacela nje ukuthi ngibhekele impilo yami nje phela. Sisi uthi uMoncela sikukhulekise wena. Uma sikukhulekisa sisi kube sengathi namanje kukhona into engathi insilembi esigeza kuwe. Sisi unesichitho uma uhamba ukhuluma njengomuntu ongathi ungaba nesidina. Ngisho na kumuntu kodwa othweni uhlekisana naye ngathi mina yini indaba wathi uMoncela. Umulele ebusuku usazohlasela into engathi yindle noma usazophupha indle kakhulu. Ngathi mina yini indaba wathi inkulumo yasezulwini konke kulandela kabi njengenkulumo noma ukuxabana. Samtanga ngathi khona umuntu osazoqambela amanga. Vele unebhadi wena sisi samtanga ngathi isikhathi esiningi kodwa qoba abantu kodwa abakuzwa kahle. Yathi inkulumo yasezulwini kunengozi yemoto ozongena kuyona noma okwakufanele kube sengathi usinda kuyona. Yathi inkulumo yasezulwini khona lento ebuya kabi sisi samtanga ngathi wena ungayo lokho igama lakho libizwa phansi emathuneni nathi uMoncela asikhulekise lento thina singayiye kuwe. Ya bungayilindele le. Yeah, bengayilindele. Wow, okay. Manje ngenze kanjani? Yes, ukuthi ke isolution itsini uzothatha amanamba. Okay. Ngoba vele mayiza kumina ngizomenza mahali. All right. Nokulungile sisi uzothatha ama numbers, right? Okay. Siyabonga. Right. Sifika kwisiphetho sendaba yethu namhlanje bishubile yona. But ke look sesize safika la sorry man ngibona inqwabe ama comments abalaleli abanye befuna ukubuyela emuva abanye befuna ukungena, right? So utholakala kanjani ke Khehlelezi? Ngizocela ukushiya inamba ngoba abantu bathi uKhehlelezi akatholakali ngizoyishiya nje zibentathu senginane office number because abantu sebeyathanda ukuhacka kuthiwa yini ngesilungu ukuhacka. I-office number ithi 032 948 6017. Facebook page yami nyanga yodumo mzo. Cell phone number 071 570 3603 067 139 6486. And then uzoya laphana kwi YouTube uthi Dr. Khehlelezi uzobona into engihlala ngizenza. Usubscribe laphana noma uthi Siyaviva TV press button elibomvu subscribe ngihlale verelem. All right, nathi ke sikubongele ngomgqibelo lesiyakubona usungena ke ngokuphelele nawo ekukholweni ke manje as Archbishop. Yes, ngiyofisa nje ukuthi nawe ube khona. Wonke umuntu ofisa ukufika bafowethu afike esontweni angikhokhisani. Okay. Free of charge afike isikhathi 11 o'clock ekseni zobe ngomgqibelo ziyobe iqala ama camera abathanda ukuvela ko TV awobe iqala ama camera abathatha abantu then uma usithola isikhathi maybe uyasebenza emini ntambama afika ka Besta eHall iyoqala ngo9 ebusuku yoze kuyosekuseni yojabula nje abantu bethi hayi uKhehlelezi siyamnikelela siya appreciate isikhundla sekusona ukuthi sesiphezulu. No asikubongele ijourney yokwazi uNkulunkulu uxhumane nayo into icelebrate empilweni yakho leyo. So if ukuthi ade umuntu wamakhambi now usungena ke full time ngalana ke manje ekutheni kube isikhonzi senkosi siyakubongela uzoba Archbishop now. Archbishop impela hayi ngiyobe ngiphethe naba asebesindile ababuye bazongena esontweni. All right, siyabonga kakhulu ke sifuse inhlanhla Khehlelezi siyabonga kakhulu. Amen. Asibonga Khehlelezi ngolwazi lwakhe ke usuzule ukuthi ungakwazi ukumthola kuphi and lolu hlelo ke ungakwazi ukulalela ushare with your people or wena ulalele from the beginning mangwaya kwi app yethu Gagasi app Gagasi FM and ungayeka na ku YouTube Gagasi FM. Ngingu Alex Mthiyane. Indaba was produced by Mr. Mabaso. Indaba special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba talking my business is into nazo zonke indaba zabasha.